ayikabi mntana womuntu abanaki laba bantu ayikabi mntana womuntu abanaki laba bantu. Hey Maulid, ngwatholile amaphilisi la ukukhipha isisu sikaSihle. Watholile mqo? Ngwatholile Maulid ndanga la. Ngithandela ukuthi ungumfana okhaliphileyo yona mangilezi inkinga uyakwazi wena ukuthi umama wakho uyanakekela ufana nobaba wakho wabalekayo wachiya umuzi. Hayi vele indaba ezinje mama zabe zifuna ukuthi sisetshenzwe ngokuzikhandla. Ana ngidele ngenze masinye ngakafiki lo Sihle ngihle ngafaka kuwayini yakhe lana ayithandayo leyana esefridge. uSihle sephuza iwayini kulamalanga yena. Uyayithanda akho kumbe umntwana wakho othanda iwayini. Kusho ukuthi umntwana wakho lokuyazala kudayiwe. Ngeke bana ngifake ngakafiki. Ana ngihle ngifake khona apha kuwayini yakhe eyayithanda kakhulu. Angazi ukuthi yena umuntu onjani lo. Sesusake lesi siyamhlanyisa lesi esikamqongisi. Ya uthele wonke Maulid. Uthele wonke la. Kuthalo kathesi zivele ziliwe. Usijwayela kabi lo sisofika lapha ekhaya. Masali Chonile. Chonile Sihle. Oh, right. Sihle sho. Ya, selingenze. Hayi ngishayelila ngabantu. Ayi awuthi ngimoto Khulelwe khona hawu. Ngala Lapho. kanti ke wathi imoto ini mqongani sokushota la. Lawe mntambama. Bese ngona. Hayi ahela. Kodwa kuchiyele. Kusena lutho lokhu these days ngiyakushova mntambama lokhu. Kodwa ngiyakuzwa ukuthi situation Akusondele lapha boy. umama sefunani. Awusawubona mfana wami mqo. Unjani boy? Angephi. Azi mfana wami lapha kule nkinga, azi lapha ngehlelwe inkinga enzima kabi lapha mfana wami. Emoyeni ngidabukile ngiyagula ngelanga. Yazi izolo uyalibona leli paki lapho lelo lithandayo lapha mfana wami izolo uyazi ungabafana kungidlalise kuba akungizwanga ungabafana. Bayazi ukungithathela ifoni yami mfana wami kungithathele le mali yami bengithwele inkalathe imali yami enzima kabi miliyoni mqondisi. Kodwa ngiyasola mfana wami yazi lwana umfana lona ombamba inkunzi lo ufana qathu lo mngani wakho lwa. Wena mama. Ngicela uphume kimi, uhlukane labangani bami futhi bakubamba inkunzi. Nakucela ayikabi. Ngizangazi ukuthi ngubani kwelinye ilanga abafana bami. Masithole. Abathi masithole babetsho mina la. Wena mama sebakwekelela kakhulu la mama wena. Ngicela ungaphindi futhi ukuthi abangani bami bakubamba inkunzi. Unikeza iwoni. Wena mntwana. Uyangazi kahle mina uyangibona nje ukuthi inganani. Ngithi lo nyoko kangilandeli. Ngithi ungaphindi futhi ukhulume lami kanjalo uyangizwa wena. Ungibheke kahle nje ukuthi nginganani. Usujwayele ngiyakubona kudala ngihlala ngikubona uphanjanisha ukuthi awufuni ukusebenza wena mama. Umsebenzi lokhu blackmailana leOlit lami ulifuna imali ezingekhoyo. Ngiyakutshela wena mama wena. Ngiyakutshela usufikile manje komgodi uyacina usufikile. Ngiyafunga wena Masithole ngiyagomela ngithi ngiyakufungela ngiyagomela ngithi ngithi hamba kathese police station lapho ufuna ukuya khona akusela into ozoyenza kumama. Wena mntwana. Ngithi ngiyakhona emapholiseni. Hamba. Sabatshela futhi lokuthi uyabhema ama drugs. Hamba. Uzofela nje. Mina ngifuna ukubona Masithole ukuthi ngubani phakathi kwami nawe oyasale nje. Ngithi ngiyakhona. Uyazini wena Masithole? Ikhona into eyi-1 okufanele ube yazi.
awusenabo ubufakazi ukuthi mina ngathi ngisihle. Noma ungahamba one police station ufike ureport ukuthi ngibhema ama drugs senze ngathi ngolisihle bazokubuza wena masithola ukuthi ubuthuleleni isikhathi sonke lesi. Ngiyakutshela uzofela ejele nezophenduka umfazi wesiboshwa. Hey wena, ukwazi kanjani ukuthi angisela ubufakazi? Nguwathuma umngane wakho ukuthi azongithathela ifoni yami wena. Ngimthuma ngikuphi? Yazini masithole. Ngicela uhlukane nabangani bami lo mdini. Ngithi ngifuna ifoni yami. Ngithi ngicela uzofela ejele lonyobo lonke ngitsho lo yiko. Abantu bayeka walichiye ekhaya. Ngazona ona mama wena. Ngithi ngiyazi kahle. Hlukana lo mdeni wami. Ngizophelela ejele. Ngiyakutshela so. Next time ngizokutshela khiphizwe ukho. Close vala. Next time ngithi wo mfana wami close. Vala. Thatha nako kuyifoni kwakho la. Thatha. Fela le elidama drugs. Wena. Hey, angisachisa kanje mama la. Yo, Wena lapho lapho sisebenzisa kakhulu. hayi. Ubasuhela sihlola sithe. Hey, isisu mama. Sasithi hamba njani? Sasibhlungini ifoni ambulance. Ifoni ambulance. Yo. Ifoni ambulance ibhlungu ngaphi? Kanti ngiyakwazi ukubelethisa. Ubhlungu yini isisu? So Helen, uyawuphela. Ubhlungu ufuza inyanga zakho zakwani kwenzakala njani? Wewe ukumbonisa nsi. Molet, kwenzakala njani? Ngicela uphume emqondisi. Kwenzakala ngosihle. Ngibona igazi lika dadewenu imqophuma. Yes, kwenzakala ngosihle Molet. Mqondisi ungabona igazi lika dadewenu. Uzaba right mama Ngapha mqondisi ukuthi uzaba right. Ngicela uphume phandle ungabona igazi lika dadewenu. ngikhoshela isimo Ngicela uphume phandle ngizakubiza uma kukhona engikufunayo mqondisi. Silenkinga kodwa lapha. Sihle. Uzwani sihle? Uzwani sihle? Isisu sebhlungu yini? Sebhlungu sofuna ukubeletha. Sofuna ube my way into. Mqondisi! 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 Ngicela ubuye apha khona ngilenkinga mqondisi. Mqondisi buya usihle. Molet uhamba njani la? Usihle uvele waphuma igazi nami ngikwazi ukwenzakalana. Ngathi kwenzakalani. Sethuli noma ngazi ngicela ukuthi ubuya phila ngikho. Ngazi umbese uze akazi ukwenzakaleni bantu into esizoyithina nale. Washathola vele. Yena ubaba wakho mengathi manje sizomtshela sithi kwenzakaleni ngengane yakhe sibomayiwe. Kahle zikhipha ngosihle. Sihle vuka usihle. Wasihle vuka sihle. Baza bafika bengwatatelani lami manje izinto kwami. Ngizamtshela nje ufile umuntu ufile. Siyajele thina mayefika. Yena ubaba wakho mengafika ngizomtshela nje ingane yakhe iye ngaphi. Amanzi asechithekile ngesiphinto sokuthi singaba umsindo ngoba sasibizela amakhelwane bagcina besiposho singaphumi futhi bathi senze njengabantu abakhulile la usihle seshonile useshonile njengoba senze iplan senza kanjani sengangena endaweni yothanda indaba ngabantu khulumela phansi mama uyathanda indaba ngangena la sengangena